Uyasidoda ukusesithatha senkonzo los. Kama indoda emnyama ifunanda. Yazi ngiphazamisa ngisaqobula nemathambo mhlobo. Hey. Awuthi ngani ukuthi uyagula? Wena, hey, that is a private matter. Phuma lapho wena. And uyazi ukuthi wena bowugeneral wama 28. Njengoba mina sengafaka ugwayi wami la kuwena sichaza kona ukuthi yimi manje ubaba lo mama ngishiya nisesini bona baphakamisayo bafowethu abonto kudlala inombolo Emfethu wena ushayelele emfethu endimeni emfethu inombolo. yasini mina Emfethu wendimeni inombolo akayisebenzisi ngendlela ndoda. Ngithi yena ngishayisana uthi masha kanjalo noma. manje inombolo ozokuba ngifakela yona la ekusewendoda angithi ngakufakela nasekuqaleni ukuthi sonke la siyathesha thesha ngendlela yakho nami ngithesha ngendlela yami leya ndoda leya ngayifakela mina ngayinikeza amathuluzi ngayishayelela ukuthi ukwazi ukuthi uyibhekelele yona isebenzele yona njengondoda angithi angishayisana kuyikona ukuthi ngeke akadale inombolo kuwena engangishayiselanga mina ngithi angibamba ndoda Nakanyeke ndoda. Leyo ndoda isidala unobangela lapha nasengiphila isitheshilana la mfethu ngithola ukuthi ngithini kwena. Emfethu itofopedic yami lo mjito usepephandeka kuphezukwayo ukuthi angibone ukuthi ngithini kwena. lalela la ungazongitshela indaba yenyoso wena uzongikhulumela i69 wena futhi wena ngakumele ngabe uyasabela nami yazi Endoda ngathi phela ukhohle ukuthi lento yami mina nawe sibe sixasulile kanjalo ithathona. kusesephi ngawo Nangani Inkinga ndoda? ndoda. Hayi sisho ba. Wena kwenzakalani? hayi nyoni yakhuza impatha yakho Wena la mo usosabela nomuntu ongaphesheya. Kwenzakalani ngawo ungangitshela mina ngutshela la wakho? Bathatha ukuthi uyawazi nje unombolo ephethe edalo lo mjida ngithi. bese ngakhuluma inyoso wena yazi Sabela ndoda. Set up. Dismiss. Lalela, angisabele nawe njengogeneral to general. Simisa kanjani lo daba lethu? lalela tshela nje yakho le ukuthi ngalokho angizokhulumela indaba yenyoso yazi ngalokho lokho ugaqa ukhonzo mina yazi thekho indaba yakho Bathi umuntu uthathwa kancane la ngoba emncane. Bajwayela lapha. Ayabangithanda sesilajana. Buk. Uqiniseke iqhambe la ke mina. Ay. Izothiwani? Tshati. Awu sister. Aha. Kunjenga? Awu sister. Ufuna la sister. No, ngizofuna lento awuthi asiyenze. Uyakhumbula? Ufuna senze manje. Tshati manje. Asikho isikhathi. Masiqhamuka abantu la. Escroof. Emfethu. Yangihleli kahle lana ndoda. Manje le ndaba ngicanga ukuyibika ko general mfethu. Hazi mfethu sebengisuse ngisho amathathu ndoda. Mfethu ngisaswakele mfethu ngenombolo yami ka general ndoda. Awumancane Escroof awumancane. Okay sister. Bele ngani imali la. Ya. 200 kahle sister. 200 ngangithe 1000, ngihlanganisa 1000 nje tushothi. Hayi kule sister. Uzoyithola ngale ilapha kusini yethu. Sister kumule ibande sister. Uthi nje ngizofikela nje kodwa sister. Kodwa ngizofikela nje uma ubheka. Azoke sister mapa lo position. Yeah. What general? Watch the step. Angabheka. Olabo. Ifoni ifunanda lesifoni. Enganibamba kahle makhona ngisashaya iadulting. Ngisadlala ukubotobotoza umathintathintana la. Ufuna futhi wena la. Yeba, isikhathi sebreak man.
Lonke into eyisiposho la ngaphakathi ivumelekile ukuthi ishayele istrati nje lokhu impampa elilule lamatha. Ha? Nina nibhizi nihleli la bakhona neyabotoboto zani. Ha? Bonke uzuwe eselini yethu. Into enjalo ke babi kanje. Mawukuthi le video ngifuna ukuthi ifike la kufanele ifike khona. Wena uzothatha inombolo yami mnumzane uyibuyisize ngakumina kuphinde kube yimina uGeneral. Siyezwana wena sister ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi ngiyakwazi eoffice. Angithi uyabona leyo. Nawe uzofika ngabe uyobheka report umsebenzi wakho uzohlala encupheni. Hayibo, wena mama, uthini umthetho wase 28? Usukhumbula umthetho wena. Uyakhumbula ukuthi wena noHandyman angenzana lapha nikusodomaza nini? Yamasha inombolo lakho ndoda. Oh, wena cha usoyimpimpi manje wena. Mawukuthi mina ngiyimpimpi ndoda. Kulungile. Kodwa kusalayo nawe wangibambele lento njalo. Angithi abambatha nawe sesingawe manje mnumzane. Wena itsini ushayise sishayile siyami, kodwa ngihamba ngiyocela babaphathi. Thini ndaba? Enza something, please. Angikwazi ukulahlekelwa umsebenzi. Itsini ucash noma inombolo yami noma wena sister. Khuluma mnumzane. Hayi kulungile. Yakunika isikhundla sakho sokuba uGeneral. Akunankinga. Akube njalo ke ndoda. Sister. Sazobe sisabele mina nami. This video, please. Cela la mo. Uzoyidile nje. Sho usabela nami. Ngawusa ngilini iqela. Osho wena ndoda. Sat. Up. Sat. Up. Ngaba wena uthi. Asubuye ukhohlwa ukuthi yimi ulove more ndoda. Ithanda more. Yo, mama, yo. I was like, you love more. Hey, asa ngilini iqela. Kangifune kangawu sister. Yo, amafela. Yes. Wambamba xa Handyman. Huh? Visiting. Oh, ayiziyasha ngakuyena. Correct. Yes, dote uHandy. Awe General. Mashani. Yiso notisial. Awubeka ngakho. Awu correct General. Now 6. Awu correct ndoda. Ndoda idabuka. Idabuka zona labantu bakababa. Phezulu kwenombolo ezayideleka ngayiphakamiseni. Kwikona ukushintshela namashotgun ukuxolekelana. Ngamahasha ngamashala yangaphezulu khona ngifundela ngishaya umsebenzi. Endoda. Mina ngisabela ukuthi kunini kumanje. Ungangithatha ufundela komsebenzi umasha kanjani. Ngithi kunini kumanje udabukaphi. Hliziyo ndoda omhlophe ukuthi ami kunyanga kulanda ndoda mfowethu. Angidabuke visitor General, correct. Try service 10. Yes ndoda mfowethu. Awumasha nembilikijisi. Mbilikitshisi. Yes. Awu ndoda omfowethu. Mbilikitshisi amaphuzu amhlophe athi uthuna sesaphansi ngaphezulu. Angana sabela isimasha lo ndoda. Anganga ngamafasi. Bangani awusayizwayo lo ndoda. Mbilikitshisi i-overall kakhaka. Anganga ngamaphakethe. Angana ndoda omfowethu angibhinqa ngibhinqisa ngala lo nombolo yonquma nokunquma ndoda omfowethu. Correct. Ethi nombolo umbilikijisi overall. Ndoda. Ayikangawa ngamaphakethe. Ndoda omfowethu. Manje inombolo losayibambile lana esandleni. General ungayidala lo nombolo. Usufuna no General ukufaka inombolo yegate enombolweni. Yaso ndoda. General. Akufakela ngishayelele ukuthi wena zonke inombolo nazo. Zonke lo nombolo ishayisana evizitheni, itsili intombi yakho, uma wakho, zonke inombolo ishayisana khona. Ziqala kuGeneral. Wena uzovela uyifakele nje emaphaketheni kanjani? Aparo lo igqokile, ayina amaphakethe. Wena inombolo uyishayisa kumina, mina ngiphathele mina. Yami aparo lo namaphakethe, angithi angibamba ndoda. General ngeke General. Kona uyabamba ukuthi ukhaya usuqola ukuthini? Kentucky Fried Chicken General, correct. Kentucky Fried Chicken. Bring it. Ayisi. Kodwa ayingaphandle lo italama. Ndoda, lalela. Phela kade ngishaya ngawo wena. Awuzini. Ngishaya ngenombolo zami. Kunini wena ngakufakela ukuthi wena kumele ungihafe iJapan yami. Khathela lokudlala wena lokani ukwenza ukopala ngizulayi la lokani ngidansisa ungizonisa lena. Akutshela wena ngakufakela ngathi nginikeza isandla sebhunu izinsuku. Yes. Ndoda omfowethu. Hlanganisa inyuko yami. Sakuphela izinsuku engaka inyuko yami ungahlangana ndoda. Ndoda omfowethu. Kuthema unyaka ndoda omfowethu. Ngalonyaka ungishayelele ndoda omfowethu. Wamashisa ndoda omfowethu ukuthi indoda emhlophe. Ikanganga ndoda omfowethu ngonhliziyo ndoda omfowethu ngenye indoda emhlophe. Kuthema unyaka ndoda omfowethu awusakanganga ngonhliziyo ngaleyo ndoda. Yizo lezo General. Sikhasanhliziyo ndasepha. Maqalo sabela ngawo uDiamond lesabela ngawo uthi angithola ndoda. Ngize ngiyakhulumela General Z. Yini sobheme ikangani? General Z, bro, uyazi ngidala lo nombolo lo mfowethu. Ngidala ngeline wesahluko ndoda. Yaso ndoda. Ngishaya inombolo zami. Ngishaya ngokoni wami.
Yes. Ngishaya ngesosha lami la ngishayisela lona. Wena ngoba uyishaya ukuthi ungidalela umaqala wami. Ukuze ungidalela umaqala wami, inombolo yakho ngiyayixegisa, ngiyayihlehlisa. Ngiyibeka on hold. Wena uyoze futhi ugcwale emkhambathini wama-26 mhlawumbe nongishayisela iy'nombolo zami imali yami ngithi ngishayisana ndoda. Idani manje lesisabela ngale ngithi ngithola ndoda. General uqonda ukuthini? Uyangiphuca inombolo? Yes Lord. Awu yes Lord. Now 6. Naku 6. Kuyadaleka nto mfowethu ukuthi ungiphuca inombolo. Bandla phezulu. Up. Nombolo zami ziphi? Awu General. Ziphi inombolo zami? Awu General iyadaleka lo nombolo. Ziphi inombolo zami? Esana. Jwayela kabi wena angifuni uphinde ngizwe la ngaphakathi ukuthi waphakamisa u6 amisa inombolo ukuthi wena uyindoda emhlophe ngithi ngishayisana indoda yasempumalanga ngithi ngishayisana indoda yasempumalanga ayisabeli njengawe ngithi ngishayisana ndoda indoda yasempumalanga iyayimela inombolo yami ngithi angibamba ndoda General ingaphandle lo idala ukuthami kunyaka General angisaphakamisi into ongikuyo. uzotalana kuleni kumanje uzotalana onombolo zoyitalana Nakanye General. Hayi ayikho General, ayikho nakanye simhlophe General. Ayikho ngaphandle. now 6 Correct. Ndoda mfowethu mangihlanganisa inyuka yakho uzongibusela emkhambathini. na kanjani uhlanganisa inyuku uzoqhaqha phakathi emkhambathini futhi ngishaya inyuku yakho iphelele lo 6 clip ngamtshela ukuthi awusangibingelela 6 blocks Correct General, ngizoyihlanganisa. Uzodlala. Hey, umuntu kanti. Yes.